Ake akusebingelele-ke ngiyaqala-ke sibingelele-ke baba uze la ofisini lababudlamini umzimba ukhala imali uzothenga nje isiwasho senhlanhla sikusiza kanjani lesiwasho senhlanhla or sakusiza kanjani lesi siwasho lesi senhlanhla? Hey, ngiyabingelela kinonke abalandeli bakababudlamini. Ngithanda ukubalula indaba yesiwasho sikababudlamini. Sangisiza kakhulu. Mina ngumuntu oyisebenzayo, ngisebenza kubelungu la kwa building. Yeah. Kulonyaka ophelile izinto zaye zabamnyama la ko September kuya la ko August kuya ku November. Kwakubheda ngempela umlungu wangiqosha emsebenzini ngihamba ngayohlala ekhaya. Kwakumnyama sengihambe bonke abantu nakubathandazi banye bathi ufuna ngodla amagobongo. Ngaze ngaya kuyodla amagobongo kuthiwa mina ngidutshwe ngamadlozi izinto zami ufuna ngothwasa. Hayi ngahamba ngozama ukuthwasa bangisana nasebophomeni la ngithi khona hayi izinto zami Zizoba right. kodwa kuzange seyilungu. Kwathi ngelilanga ngihambela la eThekwini ngiyahamba lapha emakethe ngiyeza umsindo lapha napha bridge ngithi asengiye khona mangithi ngiyafika ngiyeza impela lapha kuyakhulunywa babudlamini kuyakhuluma ukhuluma ngewasho zakhe. Hawo nami ngangezwe amagama amnandi ngathi nami asenge ngilinge nami ngithenge lewasho zakhe ngibone ukuthi ngeke izinto zami Size. Ngaqala ngathenga sona lesiwasho senhlanhla lesi ngathenga lesisiwasho esemali ubabudlamini akhuluma ngaso ukuthi umuntu ongalungele ukuthi imali zakhe ezibalekayo uma uthola imali ibaleke hayi ngasebenzisa impela kwenzeka imihlolo Nasi lesiwasho semali yiso lesi. ngathi ngisekhaya umlungu lo wayengiqoshile wangifonela umlungu ngangingakholwa ngaye ngamziba umlungu umama wakamajayi asewuhambe baba uphindele emsebenzini ngamziba umlungu ngathi umlungu lo udlale ngamangiqosha hayi ngayidikela ngabuya la eThekwini umlungu wangwelkhama kahle umlungu ngamangala umlungu sengigeza ngeswasho wanginomsebenzi wokuqala umlungu ngawusebenza umsebenzi hawo ngabona izinto ziyenzeka wanginika owesibili wanginika nowesithathu kwase ku November mangicabanga kahle silapha ezimbali egatini ngenza umsebenzi we-waterproofing la ngabona khona ukuthi hayi wawudlamini uvala intambo yakhe le ngangiyithengile nayo ngiyigabe ngathi ngishisela i-waterproof phezulu endlini laphana endlini yomlungu kwasha iroof lapho ngibona khona ukuthi angiqoshiwe noma kanjani phezulu ukuqoshwa ngizoboshwa phezulu kwaloko kwenzeka isimanga ngifake le ntambo kabudlamini le ahleza akhuluma ngayo intambo yayimanga belungu phezulu ukuthi bathethe abazange bathethe belungu bafika belungu bangiqhawule belungu bathi hayi Patrick I don't worry belungu babuyisa inkampani enye yazolungisa lo monakalo. Belungu indlela le bangithanda ngayo kusuka lapho kwaqala unyaka njengoba kuzophela unyaka awuzange umsebenzi ngiphelele kusukela uqala unyaka Ulokhu usebenzisa leziwasho makuphela esinye ngithenga esinye ngiphalaze ngigume kuphela kukhona kuye bengikwenza ngathenga nesimonyo ngasithenga simonyo naso lesi sikababudlamini naso ngisifakile mangiqhamuka kubelungu ngangazi mina ukuthi isimonyo lotion yiso lesi Ngiqhamuka kulo mlungu wami uboss ngiqala ukuthi uboss alole isandla angiqhawule kwamangala bonke abantu bathi wenza ngani nababa belungu baqhawule aze athi umlungu ngesandla ashokele umuntu omnyama ngako namanje ngime ngazo izinto zikababudlamini namanje kula office ngizofuna zona ngiyakhuthaza bonke abantu bangayeki iwasho zikababa zinamandla ngase niye endaweni eziningi baba ngiyela seswazini nangibuya khona hayibo ungatholi usizo uba udlamini wangivulela izinto zami lomphela namanje angazi bonke abantu bayahlupheka lapha endaweni engihlala khona ngiphila kuthebela phila right inazi izinto zikababudlamini namanje ngizozibongela kakhulu abantu abayithenga leziwasho ngiyacabanga ngaze ngihlangane nomprofeti
onamandla njengoba wazi ivule kulomphela nomphela ngiyabakhuthaza bonke abantu isiwasho senhlanhla isiwasho semali wasebenzisa nesimonyo wafaka nentambo ekuvikelayo ngisho sekuneyinkinga intambo ivele le ntambo sengisengathenga nemoto futhi awu konke ngamandla kaBabudlamini ngithenga imoto manje into engakaze nize ngicabanga uzoba nayo sengisengathenga nemoto hey ngiyabakhuthaza abantu Nkosi yami into sengifuna kuBabudlamini ngifuna angiqinisele imoto yami manje amasela angayitshontshe selokho nje kuphela osekusele yasekusele eBabudlamini ngiyacela ukuthi ngibona naye angenzeli into yokuthi imoto yami amasela angayitshontshe asethembe uBabudlamini uzokwenzela lokho aqinisele imoto ngoba umsebenzi wakhe uyabonakala ukuthi uyenzeka ezintweni zakhe zonke soyithathile uyisebenzisa zonke into zakho seyibele isimeni umsebenzi usubuyile abelungu bayakuthanda bakukhonzile usuze wathenga nemoto nentambo nayo iyakuvikela hayi asibonge kakhulu baba konje uthe isibongo ubani mina ngibaba Mathonsi mina ngwasejozini la ngakhe khona kodwa ngihlala Othomathi okay usukotho ngathi nje uzothenga isiwasho sikaBabudlamini la edolobheni yebo ngisukotho ngathi ngoba angikwazanga kufika ngesonto ngoba ngihlezi ngimuzwa uBabudlamini athi une office la kuSangro House ungabo ngithe angivele ngize ngizothenga isiwasho ngoba vele lesiwasho sesiguquke saba impilo yami sekuyimpilo yami kakhulu uBabudlamini kuhlangana naye okay hayi sizokukhulumela noBabudlamini mhlambe abuyakufake nezinto zasegazini ukwazi ukuthi lento iphile kuwena ngaphakathi egazini ungaphindi uhlupheke nje straight imali ingasaphuma ezandleni zami ingasaphuma imali ezandleni zakho mhlambe kulonyaka ozayo sengihamba mhlambe ngeFord Ranger mhlambe Babudlamini namandla hayi siyabonga kakhulu sibonga kakhulu baba sibonga kakhulu ngicela kakhulu nje Babudlamini angiqinisele imoto yami manje kunamasela lapha sihlala khona imoto yami yokuqala empilweni ngicela uBabudlamini bangayithatha ususebenze kangaka konke lawo ngamandla kaBabudlamini ukuthi ngithengele imoto okay hayi siyabonga kakhulu mkhulu esibuke nazi iwasho zaBabudlamini ngoba unomuthi okuyekisa utshwala nakho umuthi okuyekisa utshwala naye mithi kaBabudlamini nawo mathatha kanye izifo